uyakazi ola Jesu Jeremiah chapter 1 sofunda verse 4 nasoqala khona ukufunda Jeremiah chapter 1 soqala verse 4 ukufunda mhlawumbe sofunda verse 9 ngiyakholwa sesitholile sonke cela siqale sifunde. Kwafika kimi izwi likaJehova lathi, ngingakakubuki esiswini ngakwazi, ongakaphumi esizalweni ngakungcolisa, ngakubeka umprofethi ezweni. Kepha ngathi, awu Nkosi Jehova, bheka, angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Kepha uJehova wathi kimi, ungasho ukuthi ungumntwana ngokuba uyabuya kubo bonke engikuthuma kubo, nakho konke engikuyala ngakho uyakukhuluma. Ungabesabi ngokuba nginawe, ukuba ngikophule, usho uJehova. uJehova wayeselula isandla sakhe, wawuthinta umlomo wakhe. uJehova wathi kimi, bheka, ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Asikhuleke. Baba, egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu, ekuseni uNkulunkulu wami nanti izwi lakho, uNkulunkulu wami ofuna sikhulume ngalo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ube kanye nathi. Ngena Nkosi phakathi kwethu, uhlale nathi. uNkulunkulu wami ukhulume, silalele Nkosi lokho okushoyo. Siyacela ngegama likaJesu ophilayo, siyakubonga uNkulunkulu wethu manje naphakade. Siyacela ulibiyele, ulivikele, unqobe yonke umoya Nkosi engaphazamisa leli zwi. Siyacela Nkosi ukuthi ube nathi ngomoya wakho ongcwele. Siyacela usibiyele Nkosi, usizungeze ngemuva nangaphambili, ubeke isandla sakho phezu kwethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu wethu manje naphakade, uJesu Kristu inkosi. Amen. Izwi likaNkulunkulu lafika kuJeremiya umprofethi, lakhuluma naye lathi,
kwafika izwi likaJehova lathi, ngingakakubumbi esiswini ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcolisa, ngakubeka umprofethi ezizweni. UJeremiya waphendula wathi, awu Nkosi, njengoba bheka angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana, kepha uJehova wathi kimi, ungasho ukuthi ungumntwana, ngokuba uyabuya kuko konke engikuthuma kubo, nakho konke engikuyala ngakho uyakukhuluma. uJehova wathi kuJeremiya, ungesabi, ngokuba nginawe, ukuba ngikuphule, kusho uJehova. uJehova wayeselula isandla sakhe, wawuthinta umlomo wami. uJehova wathi kimi, bheka, ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Lona izwi lethu namhlanje uNkulunkulu athanda ukuthi sikhulume ngalo. Leli izwi ke bangcwele likhuluma nami nawe. Lapha kubhalwe ukuthi lafika kuJeremiya, kepha izwi kaNkulunkulu lifika noma ubani okhona la ohlezi phansi olalele, likhulume naye. Ngabe wena selifikile likuyizwi, ukhumbule ukuthi uNkulunkulu umuntu umazi engakawuboni umhlaba, esesesibelethweni sikanini. uNkulunkulu amazi, abeke konke akuthandayo kuyena. Kuya ngokuthi ke ubeka kuphi, ubeka ini kulowo muntu, ngoba umuntu nomuntu kunento uNkulunkulu amnike yona ukuba ephila nje emhlabeni, yini okumele uyenze. Ngakho-ke ufuna uyiqaphela ukuthi wena uwumuntu nje kaNkulunkulu udaliwe. Lokhu uNkulunkulu akubekile kuwena, usukutholile yini wena, kuyini akubeke kuwe. Njengoba ukhona nje, yini uNkulunkulu akuthume yona ukuba uyisho, ngoba umuntu nomuntu unomlayezo anikezwe wona ovela kuNkulunkulu. Usukhulumile yini lo mlayezo? Sesifikile yini isikhathi sokuthi ukhulume? Uthi uJeremiya, ngisewumntwana, uthi uNkulunkulu ungasho ukuthi ungumntwana, ngoba ngisho abantwana bayanikezwa umlayezo. Uma uNkulunkulu ethanda, ngisho ungaba no7 years, uma sethi khuluma lokho engikuthume khona, kumele ukukhulume, ngoba uma uke wangasho, mhlawumbe loya muntu ebezosinda kuleyo ngozi, mhlawumbe loya muntu ebezophila kuleso sifo, wena ukhulumanga uNkulunkulu ekuthumile. Kubalulekile ukuthi uma uthunyiwe wenze njengalokho uNkulunkulu akuthumile. Ngoba ungalaleli, ungenzi, yazi ukuthi igazi lalelo muntu liyobuzwa kuwe ukuthi ngakuthuma wangalalela. Ngakho-ke uma umntwana kaNkulunkulu, ngaso sonke isikhathi zama ukuthi uzinike ithuba lokulalela uNkulunkulu ukuthi uthini kuwena, uthi yenzani. Uma wena uzolitshala izinto zezwe, angeke zaphela ezezwe, hlezi zikhona. Kodwa uma usudlula kulo mhlaba, ziyasala ezezwe, ziqhubeka nabantu bezwe. Wena-ke ukuphi lapho? Uma ufika ngale, uyathatha ubeke endaweni efanele. Siyeza isikhathi sokwahlulela.
uhlulelwa kanjani ngezinto ezirong unikiwe ithuba lokuthi uphenduke wenze okufanele? Umntwana kaNkulunkulu akufanele ahlulelwe ngezinto okwakumele azenze esesemhlabeni, ngoba iqiniso seyalazi ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma ukuthi hamba utshela usibanibani ukuthi kuwukuthi ufuna wenze njengoba uNkulunkulu eshilo. Baningi abantu abathunywayo kodwa bayagodla lokhu uNkulunkulu abathuma khona bakusho. Omunye azaqhamuke ngesikhathi somngcwabo athi yazi uNkulunkulu wayeshilo kumina athi angimxwayise lo mntwana ukuthi angahambi nalaba bantu. Kusakusiza ngani ukukhuluma lokho? Esehambile umuntu okwathiwa mvimba angahambi. Abanye abantu banikezwa iy'mpendulo zamakhaya, kuthiwa leli ekhaya nje lixakeke kanje, uma ungafika ukhulume uthi kulona zizolunga izinto, iphele inhlupheko, kuphele uxabana noxokozela, wena uzange uye khona. uNkulunkulu akajabuli umuntu onjalo. Musa unensizwe la ngaphandle, angiyazi ukuthi iwubani. Awuhambe ibhele mfowethu. Ngakho-ke bazalwane, kufanele ukuthi uNkulunkulu mayekhuluma kuwena, lalela ukuthi uthini. Lalela ukuthi uthini. Uze wathi la ungabesabi ngokuba nginawe, ukuba ngikuphule. Kusho ukuthini na? uNkulunkulu uma ekuthumile usuke khona ehamba nawe, usuke ezokuvikela kulezo zinto noma kulabo bantu. Ngeke azakuye ngoba uthunywe uyena, awuyihambelanga wena. Yingakho kufanele-ke uma umuntu uNkulunkulu ekuthumile, masucabanga ukuthi okay, angihambe manje ngiye laphaya ukuze lento angithumele uNkulunkulu ifezekise, alukhuleke utshelele inkosi sengihamba ngiya lapha la uthume khona. Ngiyokhuluma lokho othe wena ngiyokukhuluma, ngicela uqinise ungipha amandla. uNkulunkulu uzowenza umsebenzi, uzokunikeza amandla, uzokwenza ukuthi ungesabi, uzolibeka ilahle lomlilo limini lwakho ukuze konke ozokukhuluma bekuzwe. Ngoba uma uzoyisukela nje wena ufike uhambile baxoxele waqamba nje oyedwa uzothi yazi lo muntu lo osikhulumela imbodane nje yikho lento ayikhulumayo. Yini na awumtshelanga uNkulunkulu ukuthi usuyakhona, usuyokukhuluma lokho akuthume khona. Kufanele ukuthi ukwenze lokho. Kune ndatshana nje lapha ku-Exodus chapter 6, chapter 31, verse 6. Kufundeka kanje khona, qina nime isibindi, ningashaywa luvalo ngabo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyena ohamba nawe. Isho njalo izinkosi, qina ume isibindi, ungabasabi, ngoba uJehova uNkulunkulu uyena ohamba nawe. uNkulunkulu usuke kanye nawe uma uthatha isinqumo sokuhamba uyokhuluma leyo nkulumo akuthume yona yena, usuke khona nawe. Uthi akayi kukuyeka akushiye. Athi 7, uMose wabiza uJoshua wathi kuye emehlweni abantu bonke bakwa-Israyeli, qina ume isibindi, ngokuba uyakuhamba nalaba bantu
uye ezweni uJehova afunga oyise ukubanika lona, wena uyakwenza ukuba balidle ifa lalo. uJehova nguye ohamba phambi kwakho. uJehova uyena ohamba phambi kwakho uma ekuthumile. Uma nje uthatha isinqumo wena olandela yena, akwenzeki uhambe wedwa, ngoba wenzela ukuthi lento oyikhuluma lapha la kuthume khona izwakale ukuthi yini ekhulunywa yilomuntu. Yingakho ekhuluma la kuMoses ethi akatshela uJoshua ukuthi akangasabi, uNkulunkulu uzoba naye, akahambe nabo labantu. Uthi uJehova nguye ohamba phambi kwakho, uyakuba nawe, akayikukuyeka akushiye, ungesabi, ungabi nangebe uvalo. Ngakho-ke nawe mhlobo wami ungasabi uma uJehova ekuthuma. Uma nje ethi hamba ukhulume izwi engikunike lona, ungasabi. Ngisho ngakhomba kumfundisi ethi hamba utshela umfundisi ukuthi kuwukuthi, ungamsabi umfundisi, hamba ukhulume uNkulunkulu athi kusho, ngoba kungenzeka uNkulunkulu ukhuluma nje nawe yingoba uyabona ukuthi umfundisi sekukhona la sekuphambuka khona. Manje wena uma ungakwenzi uzoyisihogweni umfundisi, kodwa wena wathula uthanda ukutshela ukuthi akayiyeke le ndlela ahamba ngayo, indlela isironge akathathele, wathula wena. Wasaba wathi ngoba ungumfundisi uzothina umfundisi kimi. Akekho umuntu omkhulu uJehova, sonke siyalingana. Ngisho ngaba uye umfundisi, kodwa kuJehova ungumntwana. Ngakho-ke kufanele wena njengomzalwane ulalele ukuthi uNkulunkulu uthini kuwena, wenze lokhu akushoyo, ngoba uma ungakwenzanga ubuhlungu kuyokwenzeka kuwena, lokhala uyithulise, kungeke kusakusiza. Lapha kuMoses Exodus chapter 4, uMose wayethunywe uNkulunkulu eGibhithe ukuba ukhipha abantwana bakwa-Israyeli. Sifunde uMose waphendula wathi, kepha bheka, abayikukholwa yini bangalalela izwi lami, ngokuba bayakusho ukuthi uJehova akabonakalanga kuwe. Wayesethi kuye uJehova, kuyini lokhu okusesandleni sakho na? Wathi yinduku. Khona wathi yiphose phansi. Wayeseyiphosa phansi yaphenduka inyoka. uMose wayibalekela. uNkulunkulu la ukhombisa uMoses ngenkathi ithuma eGibhithe ukuthi abokhipha abantwana bakwa-Israyeli emgqilini. Uyamkhombisa ukuthi yena ubani. Akukho okuhlula uNkulunkulu. Akekho nomuntu ongathi yena ungaphezulu kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ukhuluma ngezwi kwenzeke. Uze umkhombisa la ngesibonakaliso uthi akaphose induka ayiphethe. Uyiphosa phansi uMoses induku, iphenduka inyoka. Ngokuthi uMoses wayengumuntu balekela induku yakhe, ngoba manje singenye into abengayicabanga ukuthi ngaba yiyona, siyabaleka. Bayibaleka uthi uNkulunkulu ibambe. Waba nesibindi uMoses okwayibamba enokwazi ukuthi induku yakhe le.
Tema ebamba yaphenduka induku. Wayesethi uJehova kuMose, yelula isandla sakho uyibambe ngomsila. Wayeselula isandla sakhe wayibamba yaphenduka induku esandleni sakhe. Ukuba bakholwe ukuthi uJehova uNkulunkulu wawoyise, uNkulunkulu kaAbrahama noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe ubonakele kuwe. Lokhu uNkulunkulu akuhlosile ngomuntu asuke sekhulume naye wamthuma. Umenzele imangaliso ngoba usuke semkhombisa ukuthi uma wena uthi abasaba nabantu awubone ukuthi mina ngikangakanani kubona. uNkulunkulu mkhulu kunawo wonke umuntu ophilayo. Uma wena ungafuni ukuya la kuthuma khona, usengawavala amehlo akho ungaphindi ubone. Usengawuvala umlomo wakho ungaphindi ukhulume. Ngoba awufuni ukuzwa uma ekhuluma ethi hamba uye lapha ukhulume lokho engikutshele khona. Umntwana kaNkulunkulu akasabi uma ethunywa uNkulunkulu, akasabi. Mhlawumbe angasabi ethunywa yini. Vele mina ngomuntu nje ofana naye angasabi. Kodwa mase khuluma izwi likaNkulunkulu likutshela ukuthi kuwukuthi ungangabazi ungalenzi iphutha, hamba wenze lokho akushoyo. Baningi abantu abanye beza sebegijima, abanye uzwe umuntu esekhala ezokhuluma lento athunyweyo. Kanti njalo wayinikiwe ithuba lokuthi akahamba asho ukuthi uNkulunkulu uthi. Kungenzeka mhlawumbe ukhuluma nje igama elilodwa, wena usaba ngilosho lelo gama. Kuzokusiza ngani ukusaba? Ukusaba kunambuyiselo. Waze wathi ngelinye ilanga ezwini lakhe wathi amagwala awangene ezulwini. Usho uNkulunkulu. Yini na? Yingoba siyasaba. Sisaba izinto uNkulunkulu ayishoyo. Kodwa uma kuthiwa siphumeni manje siyotapa lapha lotho siyasithi asisaba. Uma nje sikhathi siyafika sithi sidlula izandla athi uNkulunkulu stop. Ukhona ngapha. That's phela imali. Siyayifuna imali nathi. Usulu lesandla thatha uNkulunkulu nje stop. Baningi abangaqhubeka betapa. Kodwa uthi umntwana kaNkulunkulu uyakholwa. Laba abangakholwa benze njani? Abazalwane, thina esikholwa uma singamlaleli uNkulunkulu, lona ongakholwa ubuka thina uthi hawu ngoba uZulu ehleze eshumayeza kangaka naye ezwa wenza lento esiyenzayo. Wena usulimazelo yamuntu ngisho abathwe bezophenduka usumlimazi isono sakho ke manje. One, uNkulunkulu umdelelile wamdayisa ey'theni zakhe. Two, loyo muntu okade wena usushumayele kuyena umtshela ngombuso wezulu usuncisha yonke lento owayikhuluma kuyena. Siyabona ukuthi lo baba yikho lento yakudlala ngathi. Yingakho ey'ntweni zezwe thina abantu esikholwayo siyiqhelelanise nazo. Uma nje zingalungile siqhele eduze kwazo ukuze ongakholwa abone ukuthi hawu lo muntu cha uyakholwa lo muntu. Bonke abantu bayenza lento yena nje cha. Ushumayela izwi ngokwenza njalo kulo muntu.
uzobona ukuthi hayi ingathi ukholwa kumnandi ake ngiyovakasha leli abantu ngizwe ukuthi yini ekhulunywa ngayo eyenza ukuthi lo muntu lo abenje. Kodwa uma nawe uhlanganyela nabo laba bangalaleli somdayisile uNkulunkulu lithi uzombethele esiphambanweni. Ngakho kusifanele ukuba silalele uNkulunkulu la wakhuluma noMoses ukuba ahambe ayokhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Wakwenza lokhu uMoses wahamba njengoba uNkulunkulu ayemyalile ukuba akhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Lapha unumber 6 uthi uJehova wathi futhi kuye, faka isandla sakho esifubeni sakho. Wayesifaka isandla sakhe esifubeni sakhe. Lapho esesikhipha bheka isandla sakhe sasinoxhoko sesinjengeqhwa. Izo zonke izibonakaliso uNkulunkulu ayivezayo ukhombisa ngaso ukuthi yena into asuke isho ayiguquki. Ukunika amandla ukuthi ungesabi, hamba ukhulume ngithume khona. Ungasho futhi ukuthi ngingumntwana ngiyasaba ngikwazi ukukhuluma. Wazi wathi uMose ngelinye ilanga ngamaningi angikwazi ukukhuluma kahle. uNkulunkulu uthi ku-11 uJehova wayesethi kuye, ngubani owenzile umlomo womuntu na? Ubani owenze umlomo? uNkulunkulu ubuza uMoses. Ngakho-ke imilomo lesinikweyo kumele siyisebenzise. Uma ungayisebenzisi iyokumangalela ngelinye ilanga, iyokumangalela masifika phambi kaNkulunkulu ukuthi mina Nkosi angikaze ngikhulume, lo muntu owangibeka kuyena akaze angisebenzise. Abantu banikwe imilomo kodwa lutho ukukhuluma. Abanye bahlula ngisho ukucula khona la Inkonzweni. Athi uyacula umuntu ayibumbe nje umlomo. Yazi ngake ngayibuka umlomo ngicula. Ngangiyibuka esibukweni. Ngabona ngathi kanti umlomo wami kuba mubi kanje mangicula. Ukhona abantu abakwazi ukuwubumba umlomo, angazi benza kanjani. Kodwa athi uyacula awubumbe nje. Sebenzisa umlomo udumisa uNkulunkulu. Ukunikela ukuthi umlomo usebenzise. Ungakhulumi izinto ezingalungile uyikhulume. Ungaxabanisi abantu ngomlomo wakho. Khuluma ukuphila ngomlomo wakho uNkulunkulu akunike wona. Abanye baze bahlebe basenza umlomo. Umnandi uhlebe. Uma wena usuflethiwe uphatheka kahle. Ungakwenzi ungathandi kwenzeke kuwe. Yekela ukuhleba. Umlomo khuluma lokho uNkulunkulu afuna ukukhuluma ngawo. Uthi uJehova, ngubani owenze isimungulu nesithulu nobonayo nempumputhe na? Amehlo uNkulunkulu umnikele ukuthi ubone ngawo endleleni. Ngabe ubona endleleni okufanele uhambe kuyona noma ubona endleleni okumele ungahambi kuyona? Ngamehlo uNkulunkulu akunika wona. uNkulunkulu uyawuvala umlomo ungaphindi ukhulume. Ube isimungulu.
uNkulunkulu uyayivala indlebe okumele izizwe zingezwa ngenxa yokungalaleli. Umuntu kufanele enze lokhu uNkulunkulu afuna wenze. Sebenzisa indlebe ukuzwa izwi kaJehova. Sebenzisa umlomo ukukhuluma. Sebenzisa amehlo ukubona indlela ukuthi le ndlela le yiyo noma akusiyo. Ungasebenzisa amehlo uhambe endleleni engafanele uhambe kuyona. Ingane ihambe ebusuku ibuye kumnyama ekhaya. Kungenzeka ingane ihambe ebusuku nje ibonele kubaba noma kumama ukuthi iyahamba ebusuku. Kumele umdala ube isibonelo einganeni zakho. Wenze lokho okufunayo ukuba zikwenze lokho nawe othi uNkulunkulu akunike khona ukuthi kwenze. Nezingane zizokwenza. IsiZulu ke sithi ukhamba lufuze imbiza. Bantu abami, uma ningalaleli abazali, uma nibaphendula abazali babe niyala, yazini ukuthi lokho ekwenza abazali benu lezingane zelelizala zizokwenza siphindaphinde phezulu. Kuzoba buhlungu mhlawumbe uma usakwenza umzali wakho kumnandi, kepha uma sekwenziwa izingane zakho kuwe kuzoba buhlungu. Uzofisa ngathi ngabe awuyizalanga lezi ngane, kanti kuphendula lento wena kuyenza kumzali okuzalayo. Kunesikhathi esiphila kusona, izingane zethu uhulumeni usibophile uthi singayishayi. Nazo aziyazi induku ngoba uhulumeni ubanikeze amalungelo esingawazi ukuthi aphumaphi. Sikhulile sigaba nje sikaze sife besishaya abazali uma sonile. Bebesishaya nje nakho sigaba namhlanje siyaphila. Abangazange belalele nje ngaleso sikhathi abekho namhlanje. Abanye sihamba pheli kwabo, abanye bangondina sithebeni. Yini na abalalelana kukhulunywa nabo, abayenzanga inkonzo yokulalela umzali. Nomzali akakhulume iqiniso enganeni. Lithi izwi lenkosi, khulisa ingane ngendlela okuyoba yiyo, ukuze kusasa ithi uma imkhomba umzali wayo ithi nango wami umama lalele khona, ngiyamazi ongikhulise kahle. Nango wami ubaba lalele khona, ongikhulise kahle. Ngijela nje ngenxa yenkulumo ayikhuluma kumina. Manje uma ungalaleli khona okuzayo, khona okuzokwehlela. Kufanele ulalele. Yingakho uNkulunkulu ethi hamba ukhulume lokho engikuthume khona. Hamba ukusho. Wathi Moses inamalini, wathi uNkulunkulu umlomo taloba. Wathi impumputhe ubalo yenza. Isithulu ke isimungulu. Zonke izinto akunikeza uNkulunkulu ezisemzimbeni. Khuluma iqiniso likaNkulunkulu. Khuluma amazwi uNkulunkulu akuthuma wona ukuze uzokwamukela isibusiso. Izwe sifundile namhlanje Jeremiah chapter 1, saqala ku verse 4.
kwafika kimi izwi likaJehova lathi, ngingakakubumbi esiswini ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcolisi, ngakubeka umprofethi ezizweni. Kepha ungathi, awu Nkosi Jehova, bheka, angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Kepha uJehova wathi kimi, ungasho ukuthi ungumntwana, ngokuba uyakuya kuko konke engikuthuma kubo, nakho konke engikuyala ngakho uyakukhuluma, ungesabi, ngokuba nginawe, ukuba ngikuphume, usho uJehova. uJehova wayeselula isandla sakhe wamthinta umlomo. uJehova wathi kimi, bheka, ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Ilona izwi lethu lanamhlanje uNkulunkulu athe asike simbuke. Uthi, bheka, ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Kufanele ukuthi umntwana kaNkulunkulu akhulume amazwi uJehova amnike wona. Akhulume amazwi uJehova amnike wona. Ngoba angeke ukusiza ukuthi ukhulume into uJehova angayishongo. Ufuna ukhulume okungesikho uJehova akujezise ngakho. Ngiyabonga bazalwane, izwi lethu lanamhlanje liphela khona la. Sizovula lapha emancelongweni unumber 4. Sodumisa, masiqeda ukudumisa sizokhuleka. Ungathi sizokhuleka, ukuyishintsha. Ngizocela umama Nkotshane asikhulekele, asibongele izwi. Mayeqeda sibuyisela kumphathi wohlelo aqhubeke nokuseleyo. Mina sengiyakwamukela isibusiso. Ngiyacela ukuthi ozokhuleka akhuleke nomnikelo asabe sesibhalela bese ngisho isibusiso. Nkosi musibusise. Tata konke yino Jesu
Siyasondela Baba, siyazithoba phansi kwezinyawo zakho singelutho. Singabantwana bakho Nkosi, siza kuwe ngegama lendodana yothando lwakho Nkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga Baba ngizwi esizikhalela namhlanje. Ngoba Nkosi yami singesabi, sikhuluma iqiniso ofanele sikhulume khona. Ngoba uthe Nkosi yami iqiniso ukuthi uyakhuluma. Siyabonga uNkulunkulu wami ukukhuluma kwakho, sibonga nokuhlabelela phambi kwakho Nkosi, sibonga nendumiso yonke osenzele yona. Sibonga izwi lakho ngokuqinisa umntwana wakho umkhulise njalo lapha. Kho konke Nkosi yami othanda ukukhulisa kuko. Nabo abantwana bakho sinabantwana abancane Nkosi yami. Nabo Nkosi yami bekhona belalele izwi lakho. Uthe wena Nkosi yami thina siyatshaka, wathi siyabisela, bese lithe lakho izwi liyakhulisa. Ngakho-ke Nkosi yami uthe sisensimini sonke. Sosilizwile izwi lakho Baba, siyacela ukuthi usize ngamunye ngamunye kuba siyamhlalele siyenze izwi lakho. Siyabonga kakhulu Nkosi yami nakho konke kusazokwenziwa. Nginikele yonke sizokwenziwa sicela ikusise egameni lakho Jesu Kristu waseNazaretha. Udumo lwakho silunika wena. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen.